Sanibonani guys, igama unqobile niphathela mazibela eInimba angamhla ka-29 September. Yo guys, kumane kwama amathi emlonyeni kuma wethu lapho uqhawe mane wathi nje no. Ndixelele kwenzakala ntoni apha? Ifunani ifoto kamama embedeni, nawe embedeni kwi-iPad yakho. Yo guys, kwamane kwangathi khona iqathe elimile la emqaleni kama wethu guys. Ngoba phela wengakaze plan ukuthi mhla ebanjwa ukuthi yena noZoleka bake bathi thandana uyophendula thini. Uthe ndicela ukuchaza, wathi chaza phela. Wangazi ukuthi athini guys. Wathi oh now it makes sense. Yakhumbula mhla ndikuxelela uba umama wami uZoleka ukuthi wena wanginikeza a weird look. Wa-react nje strangely. Now it makes sense. So it's because vele wena nomama beni-item. Oh, nangenkathi umane u-break up nami ngikubuza uba kutheni, ndenze ntoni? Wangafuna ukungixelela uba ndenze ntoni, kepha wamane nje wathi nje uya-break up nami. So kwakuwumama isizathu. Guys, wathi uthi uyazama ukuchaza futhi uma wethu ngize nje ngiqhwa wempama edlathini. Ugesi wempama guys. Hayi, omshiye uma wethu ehlengezele inyembezi. I-trip guys yakhanselwa-ke kanjalo. Uqhawe wathatha impahla zakhe ezisikhwama laphayana wayophuma ngomnyango. Hayi, umfowabo-ke kama wethu uthe mehlangana noqhawe futhi azela emnyango, wabuya wazobuza uma wethu ukuthi usumenze ntoni manje uqhawe, ndiyambona apha ngathi uthukuthele kaloku. Hayi, wangafuna ukuphendula uma wethu kuphela nje kwaqatha kunyembezi. Wathi hayibo, uyalila? Ulilela ntoni? Wangasho ubhuti ukuthi ulilela ntoni. Manje nami bengi-confused guys ukuthi ngampela uma wethu ukhaliswa ukuthi uqhawe uyahamba uyamshiya noma ukhaliswa ukuthi impama kaqhawe ibuhlungu. Manje bese sekungaqondakali because leya mpama guys. Ugesi guys. Akupheli-ke lapho. Ngapha-ke uZoleka nayo bekade busy efona phela la eMpumalanga efuna ukuza ukuthi indodakazi yakhe benoma wethu bafike kahleni kwi-trip yabo. Kodwa-ke abantu balaphaya kwi-trip bamane nje bamtshela iqiniso bathi cha, there is no Qhawe and Mawethu here. Nobody came here. We do not see any person who is Qhawe and Mawethu registered on our list. Wakusho kona-ke guys ukuthi abavaze belibeke nakanye unyawo khona. And lokho kwenza ukuthi uZoleka ashawe uvala inhliziyo icishe iphume ngomlomo ebona phela ukuthi kushuthi kahle kahle indodakazi yakhe ithunjiwe okanye kumane kwavela i-car accident or anything egcina isiyenza ukuthi bengafiki laphaya eMpumalanga. Guys, kanti akabuzange elangeni, abantu avaze inhlobo baphume ngisho ukuphuma beye kuleyo trip because sekumane kwavela ama-secret abekade kuthenjisweni ukuthi ayohlala ey'fubeni zabantu angaphumi till death. Guys, uthe mefika uma wethu laphaya emzini kaZoleka ezombikela phela ngento eyenzakalile phakathi kwakhe benoqhawe. Hayi, wamane waqala-ke manje waba nemibuzo-ke manje uZoleka ukuthi hayibo, iphi indodakazi yami, ubekwa yintoni apha, kwenzekalani? Eyi, wamane wathi nje uma wethu sidinga ukuthetha. Eyi, i-seriousness ebusweni bakama wethu bekade kusho nje ukuthi kukhulu lokhu afuna ukusho. Guys, ubuzile-ke ukuthi kwenzeka ntoni, wamane wathi useyazi. Hayibo, wazi ntoni guys? Akavaze abuze nanokubuza guys uZoleka ukuthi wazi ntoni. Manje nje wahlanganisa 1+1 wabona ukuthi no man, usiyazi ngaye benoma wethu. Wamane nje wabamba inhliziyo wathi kanjani mawethu, kanjani? How careless of you, how careless. Konobani othetha ifoto yami ndisebhedini without permission yami mawethu? Nakhona we-IT developer uyakwazi ukuthi udelete everything, ngisho izinto esingakwazi thina ukuyidelete, but uhlele ukudelete ifoto epersonal ngale ndlela. Buka manje umntana uphatheke kabuhlungu. Ndizothini mina kulo mntana manje? Ndizomxelela ndimthini uqhawe kodwa mawethu? Guys, bese ngilindele ukuthi uzomnikeza futhi nayo impama eshisayo, but anyway, kuthe njengakamnikeza impama kwabe ngqongqoza somebody on the door. And uqhaqhazelile-ke guys uZoleka ebona nje kahle ukuthi no, uqhawe phela lo qongqonqozayo. Theme manje ngaseduze komnyango ngoba isicabha siyiwindi guys, umane nje wabona ukuthi oh lamshonela ngempela uqhawe lo semnyango. Wamane wathatha i-deep breath, wavula isicabha wathi mntanami, ngicela ungene endlini. Eyi,
uqhawe wamane wathi, no, andisangeni kwasendlini-ke, ndifuna iy'mpendulo. Sekuyixesha elingakanani? Hayibo! Wathi, mntanami ndicela nje ukuchazela. Wathi, mama thetha kaloku, ixesha elingakanani wena ubhizi noma wethu? Hayibo! Wathi, mntanami ndixelele inyani, andikaze ndisondelane noma wethu, sendazi uba wena noma wethu niyathandana. Mina ndamgqibela nje ndifika apha la ngiphuma le phesheya. Wathi, musuxoka mama, musuxoka. Qonda ungitshela uba wena wahlukana noma wethu ufika nje la, he? Wathi, mntanami ndixelele inyani, ndiyacela mabhebi, ndikhole mabhebi, ndiyacela, ndencenga qhawe, ndencenga. Soze ndazisa ubuhlungu ngalolo hlobo mntanami. Guys, la isiqala khona ukuthamba inhliziyo kaQhawe. Isimkholwa ngempela uZoleka ukuthi uqinisile ngalento ayishoyo. Guess who came out? Guess who came out of the house? Mawethu. And ilook kaQhawe ayibuke ngayo uZoleka after seeing umawethu ephuma endlini. It was saying everything, like it was saying it all. Bengathi uyasho ukuthi, okay mama, wow, usaxoka futhi, undixelela uba lo muntu lo ubungasathandani naye, kodwa mina ngithi ngizofika ngizokutshela indaba enkulu esendiyivile nangulo muntu futhi ula ekhaya. Usefike kuqala kunami. What picture are you painting kahle kahle? Because now it's clear ukuthi you guys are closer than I thought. Yoo, guys, I feel sorry for uZoleka, because mina nathi sonke guys siyazi ukuthi ngampela wathi ukuthi keep the distance, esazi ukuthi yena uma wethu benoQhawe sebendawonye. She even moved on, guys. She moved on with uHlathi. She's moving on now with uLazarus. She never bothered i-relationship kaQhawe. Even ngisho uma wethu sizama ukuyisondeza kuyena wamnikeza ulabhabha wempama, esho ukuthi when you're supposed to be with uQhawe, my daughter, not me. But namhlanje ke guys, yeah, kunje. Ngapha ke guys ke uHlathi uproposile kuThumeka, and uThumeka said yes. And after esethe yes uThumeka, undodana wakhe uLikamva was so angry. Washo ukuthi uyibukela phansi. How can you take back the man who humiliated you, disrespected you like that? And naye uThumeka ugcine sebona ukuthi ngampela uLikamva is right. Uze washo ukuthi ndiwile kaloku, ndayivumela ngampela indoda esingizisa ubuhlungu kangaka ukuthi ibuyele back ebomini bami. Maybe uLikamva was right. This man does not deserve me, but useshilo ukuthi yes, guys. So nayaba indaba sazizophetha kanjani. Likamva decided to leave because bengekakwazi ukuthi ahlale lapha abone uHlathi ewina back futhi uma wakhe onenhliziyo enhle, oxolela kalula. Ubona sengathi nje uLikamva uHlathi uthathe advantage yenhliziyo enhle kaThumeka, guys. Aphela lapho kaMazibela namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile nipasela Mazibela eInimba angamhlanga.